Xa ngihambe emhlangeni-ke mangahamba ngifike nge-V-class. I-V-class engijwayele ukuhamba ngayo kwigigi ayo-cake. Nakhona alingishiya ngesangweni, lingishiye ngasesitolo. Hhayi mangifika-ke ulayini ube mude. Ngithi ngiyafika phambili, hawu kuthiwa umhlanga usuphelile. Kanjani manje mina ngingakawucoshi? Hhayi okay, ngithule nje ngivele ngibhoreke nje, yazi ngivele ngibhoreke. Isilo sengibiza emva kwetende. Mase ngibiza emva kwetende sivele singichazele nje, angibhori nje naye because phela ngi-WhatsApp naye yabo. Sijwayele nje ukukhuluma, siyazana. Avele angibhore nje, ngimbuze ukuthi umhlanga wami indaba ongawubeki like separately, yabo. Sixabane nje sibe nenkulumo nje, yabo. Hhayi-ke ngivele ngibhoreke nje, hawe mama mina nje sengi-right ngokuya emhlangeni bafethu because manje it's been like 3 years ngiya laphayana emhlangeni. Manje nje bethu into eyenzeke the siye nje shame, hayibo. Siyakhomplainelwa manje ama-V-class. Mina i-V-class vele ngihamba ngayo vele, ngeke ngingahambi nge-V-class. Ngivele ngabhoreka nje, ngivele ngabhoreka because phela ngihamba nayo kuma-gigs. Ngivele nje ngabhoreka nje, ngivele ngabhoreka nje guys. Ngiphinde ningibone emhlangeni, ngiyaxolisa kumatshitshi ukuthi nginiphatha kabi. Nithule-ke namatshwitshwi-ke, nithule-ke ningathi vuni namatshwitshwi la, but ngiyaxolisa konogqi. Hello bafethu, welcome back to Chef the Soul. It's Chef the Soul TV News. So bafethu, I've been watching the video yayo intombazane le eculayo Naledi. Siyamazi uzwa ngisho i-tone, uzwa ngisho indlela athi yena wazana kangakanani ngayo nesilo. Kushuthi nje vele isilo ubeya kubhululu wakhe kahle kahle, ubengayi mhlambe emzini yabantu abadala noma ngizothi esigodlweni la eyohlonipha khona, eyohlonipha futhi nomntombi nje bakhe nezinye ke izintombi. Uma kuukuthi ke ngempela lokho akhuluma ngakho kuyiqiniso ukuthi usayintombi into, uyabo. Ngoba ke abantu abaningi they are assuming ukuthi njengoba ke ekule industry futhi ke behavior noma eyiphethe ngalendlela le ayiphethe ngayo akase suyo mhlawumbe umuntu esingambiza ngentombi into. Kulungile ke, ake sikubeke eceleni lokho. Engikunothisa kakhulu ilokhu kwe-V-class ukuthi ke unaleya ego yokuhamba nge-V-class, noma ngiya mina kuphi bla bla bla, noma ngiya kuma-gig mina vele into engihamba ngayo leyo. Abantu abaningi abanandaba nalokho. Abantu they are so into ukuthi ke wena i-theme yaleyo nto ubuyihambela ngalelo langa ikanjani, yabo. Usiko lolu okumele lihlonishwe, usiko lolu olungenzelwa abantu abathile, ngoba ngisho naso isilo uqobo. Uma kuukuthi kasihlonipha umkhosi womhlanga, kusho ukuthi ke vele asifanelekile ukuba umuntu esihenglisha umkhosi womhlanga. Uma kuukuthi kuzoba nabantu abakwazi ukuthi ke kuthathwe umkhosi womhlanga, noma ke ngizothi kuthathwe umhlanga kubona noma bengezona izintombi, leyo nto leyo ayisho ukuhlonipha usiko. Okusho khona ukuthi kungenzeka ukuthi ke ubexoshwa yiko lokho, nemoya nje evunguzile ngaleso sikhathi ibizwa kona lokho, ngoba uvele nje uthathe umhlanga uhambise nje ube ungaseyena umuntu ohlanzekile. Akukhulunywa la ngokuthi ke kumele uvale lapha ezansi kuphela, kodwa kumele uvale nala emlonyeni, ungakhulumi nanoma yini, ngoba phela ke lento le yokukhuluma nanoma yini iyakwazi ukuthi ke ikungcolise kwayona nje.
Anengitshele kodwa ukuthi nina nikubona kanjani ukukhuluma kwaNaledi ngalendlela akhuluma ngayo, ephinde futhi enzeke isilo ubhululu wakhe, ngoba phela le ndlela akhuluma ngayo uthi vele uyambona ukuthi le ngane bakwethu. Ake sicommente la kwi-comment section sizwe ukuthi nina uthini umbono wenu ngalento le ekhulunywa ile ngane kuyona ke le video eyisiceshana esiyekudlalela yona. Danko.